ngisafuna okuningi ngicela imali engenzama njengamanje ngenzama ayifundi asina uniform stationery ngithengile nayi conversation yami naye lona ukuthi imali uyitholile imali uzongifaka emsebenzini ngomhla 10 bahamba baye emsebenzini bese mina ngilindele icall after mhla ka10 umnikezile lo imali umuntu ayidlali sibuka iconvo bafo noma uzovela senze intelulu ezwa umnandi sise izolo besilele nawe so into engiyenze manje ukuthi ngibuye esipanini manje yabo ukuthi ngifake iCV yakho akwena lo ngayiletha manager usibhalile phansi igama lakho selikhona selibhaliwe nje ukuthi wena ube prepared ngisho somlungu mfisi yavuka. Ngibengele lembulo uVumani film lokho ma uVumani wale komhlabela ngana usoma madoda le phansi manguzithiwa kakhubalo nibuye egcini kodwa ke asikho lapho silala esikhona siswami uyaphila ngiyaphila bhuti wami kunjani nami ngiyaphila mama ngabe awusho yini ekulethela namhlanje kuVumani film yenza utshela ulandisa umbukeli nje ngoba mina ezisengazi neteam yami hayi bhuti wami ngiletha ukuhlupheka ngiletha ukuhlupheka inhliziyo yami iconsa igazi kubhlungu kushuthi ngonyaka odlule yabo towards nje the end of the year ngiye ngaba nenkinga mina bhuti wami ngisebenza yabo angisebenzi ngiphila imali abantwana ngiyangilukela abantu ke namawashing so nami njengokuzazi isimo sami mangabe ngithola amasentshana ngifake edokfeleni njengomfazi njalo ngithi ngiyazama yabo okusho ukuthi ngoDisemba khona ubhuti engihlangane naye nawe uyazi ngoDisemba siyajabulela kusoye kumnandi ubhuti uhlangane naye kuphi mhlawumbe ngabe umjwayelo uyamazi somewhere noma mhlawumbe nje makusuke kuDisemba mhlawumbe ubuyile ukhona noma nigoduka nonke nemakhaya uyamazi eqinisweni ubhuti ngeke ngisho ukuthi ngimjwayele but umuntu yabo lo muntu lo ofika endaweni ephinde ehambe yabo so sike understand ukuthi mhlambe yabo usebenzela kude yabo izinto ezikanjalo okay bewake wangishela vele phambilini kodwa hayi istory for another day leso yabo so nango December kube khona hayi ngimbone kubhuti nami ngizijabulele yabo sithintile nathi into zethu hayi ngimfica kaTshovo la ngizothenga khona nangu lo bhuti lo yabo hayi angibingelele futhi hawu yabona nami ubona umuntu okade wamgcina yabo uvume kahle yabo hayi ngicine sesihlala phansi yabo ingxoxo ivuthwe ngihlale phansi sixoxe hayi angithengele ke i6 pack yabo sibe mnandi sixoxele kube mnandi sixoxe kuze kufike endabeni yomsebenzi bhuti wami yabo hayi angithembisa ukuthi uzongifaka emsebenzini ngoba yena HR ukanje no HR waka Transnet angikhombisa nje mfethu nezithombe yabo njena bechilile obhuti nje yabo no sisaba right baka Transnet naye ke naye ufakile ijacket nje enkulu yaka Transnet hayi ngibone nami ukuthi awunkosi yami kwaphela ukuhlupheka angitshela ukuthi okay lapha yana kuyagwazwa yabo ngo 7,000 luckily bengade ngihlukanisile ngithi nami idokfela zami okay idokfela zami awuhlangani lo 7 yabo shoda kancane ngithatha izitembu zeingane zami nganga-gross ngathatha izitembu ngihambe ngiye Shoprite ngime yabo abantu mabezokhokha ethilini ngiyancenga manje uzokhokha ngocash yini ngiyacela ukukhokhela ngezitembu unginikeze ucash ngiyancenga manje ngiyahereza ngizama ukuhlanganisa le mali yabo hlangana imali ngibuye okay engikujombayo nami angikho proud ngakho yabo ukuthi ngalela ngakade hleli naye sahamba ke saya endlini yakhe shukuthi nami ngangibona ukuthi mayeqinisa ukuthi uyangifuna yabo so masihamba naye ukufuna nje ufuna ukulala nawe yebo
kusho singagcina ngivuma ke nami ukuthi sihambeni ngesilaleni ke ngoba ngibona ukuthi okay ngiyamkhuthaza ukuthi Ima sisa relax ihlisa umoya yabona ima manje kwenzakalani manje awusamtholi uthini uthi uzokufaka bekuthembisa ukuthi uzokufana nomsebenzini. Okay buti misihlangene imali ngimnikeze athena emsebenzini bavula 10 January so mina after 10 January ngilindele i-call. Okay ngiyamfonela angimtholi ngiyafona angimtholi ngiya-WhatsApp angimtholi ngamufuna ngisho endlini la kade ehlala khona amsekho. Okay ngabona kade ngibuka ithombe ngabona eshuthe yabonga seMangosuthu so ngayitshela ukuthi kusho mhlawumbe uhlala ngakoma ngosuthu kanje ngahamba nakhona ngimfuna angimtholi ndawo. Okay ingakho ngize ngathatha lesinqumo ukuthi ngibhalele nina ngoba nike nibe nalo usizo kanje ukuthi ningifunele yena angisafuna okuningi ngicela imali engenzama njengamanje ngenza amayifundi asinya uniform stationery manje buka ithathe easy usiyami buka into eyenzakalayo la phela lo muntu lona angithi ngoba wayegoqa ukuthi usebenza ka-Transnet akasebenza ka-Transnet uyawazi lokho. Akasebenza ka-Transnet but ke sesilenzile uphenyo thina naye. Okay ngoba ngithe yiza namhlanje sikhulume phambi komhlaba uyabona siyathemba ukuthi uzosho ukuthi yini wayenzelani lento ngoba masimbiza thina sithe akeze la khona umuntu othi unengane yakhe wagcinela lenayo manje wathi unengane yakhe yabo wathi naye hayi vela akafuna ukuthi ingane yakhe ihlale ehlano yabona lo. Okay my team cani ningivumele asondele manje nawo lo mgulukudu lo imali wehlisa umoya umgulukudu wena umgulukudu sawubona bhuti kabahle wencane ngiyaphila njani bhuti uyakhumbula ukuthi mangikubiza ngithe mina kunomuntu othi unengane yakho angisakhumbuli kahle bhuti kuningi ukuthi ngithe khona umuntu othi unengane yakho ufuna ukuthi akubikele ukuthi wamithisa kade ngiyakukhohlisa nangumuntu okufunayo uthi uhambaleke no-7,000 wakhe uthi uzomfaka emsebenzini walala naye nge-6 pack yotshwala ngoba uthi uzomfaka emsebenzini. Angishonga njalo bhuti mina usisi ngamthola ethaveni nje ehlele phansi ngafika ngambingela sangane ngizosangana la qala ungibona ngamtshela ukuthi mfethu unjani mfethu uyasebenza athi mina ngisebenzi ngithi mfethu ngawufunela umsebenzi mfethu mawufuna umsebenzi yabo kodwa kwamanje mfethu ngoba sezovala uDecember ngcono ukuthi ulethe ama-CV yakho ngizowahambisa ngoJanuary noma ulethini wathatha nani ne-CV enoboya bafo walala naye hayi CV eboya bafo ngazi ngiyithinta bafo uthi walala naye mfethu uthi walala naye mina ngahamba naye ngafika endlini nompeto namakhaliphothi ngahamba naye ngafika endlini ngimkhombisa ukuthi ngihlala lapha khona ngizokuthi kusasa amivuka afike khona nanidakiwe hayi besingadakiwe yini ningadakiwa kakhulu kodwa nanidakiwe kancane nje into encane nje ngoba ushaya lo 6 pack uthi ke wake wamshela phambilini awangamqoma sisi kange ngimqome lona wazi walala nawe nxa ukuthi wena ufuna ukuthi umfake emsebenzini ya vele kahle kahle bengifuna nje ukuthi kulale naye ukuthi ngizomfaka emsebenzini phela ngeke ngifake umuntu nje emsebenzini mina ulala ethaveni ngobani khona esinye isikhathi ngivuka ekseni mfethu ngiyofesa yabo mina ngiyayifesela kahle kahle ngisebenza wena usebenza Transnet ufesanga uthi the wena nje usebenza Transnet wawumkhohlisa ufuna kulala naye kahle kahle mfethu khona umunye ubhuti ngihlala naye umakhelwane nje ngijwayele uqoqa into zakhe yabo wambona nje ngiqoqa ijacket aka Transnet wacanga ukuthi ngisebenza khona nje kuphela uyazi ukuthi so ngoDecember uyihlangana amadoda uthi adla kanjani mfethu kade uyihlanganisela nawe ya phela ngiyihlanganisela mina mfethu phela ngisele ngedwa umfasi wami engekho mfethu manje sisi ngale wawungathanda ukulala naye noma mhlawumbe wawuthanda ubuphezulu ngangafuni ngangifuna umsebenzi wena unayo indoda bunganayo indoda ngaleso sikhathi noma unayo indoda nginayo awusabi ukuthi mibona le video ihlazo lelo ngifuna imali yami ufuna imali awunandaba nendoda nginayo kodwa ngifuna imali yami njengamanje
into efunayo kahle kahle manje imali noma ufuna mina kahle kahle Ufuna imali. ngilethele la Ufuna imali yami. ufuna imali yami wahlula yini ukuthi uye lapha endlini yami ufike uthi bengakutholi uthi bengakutholi mina ngihleli negeni lapho bafu hlezi ngibona idlula lapha uthi awuyibambi nje nefoni awuyibambi unayo inamba yami unayo inamba yami Wangiblock nje. unayo inamba yami Nambeni lo wangiblock. angazi mina kunika inamba angazi mina kunika inamba yami angazi mina kunika inamba yami angazi mina kunika inamba okay bafu njengamanje usebenza phi bafu awamanje mfethu ngisafesa mfethu khona ngibambe itoho khona lapha ebhaleto mfethu yabo ngihambe ngibuye ngolesihlanu njalo ngiyabuya yabo njengoba ngolesihlanu namhlanje ngifice kahle ngolesihlanu ngiphumula yabo ngizophinde futhi ngihambe ngoba siyayifuna le mali mfethu yalo sisi uzoyenza njani imali hayi mina ngiyazi imali mina ngathatha uCV wakho uCV ikhona lapha endlini singahamba nayo manje uyobona ukuthi ikhona uCV yakhe ikhona yonke into ne-photocopy ye-ID yakhe ikhona yonke into yakhe ikhona hayi imali angiyazi mina cha umuntu olale tavern une 7000 Ngezange 7000 yestokfela. uzokunikeza imali estock nestokfela sana ile mali oyithatha lapho abantu la uhamba ulala nabo lapha udliwa nge6 pack Angikunikezanga. Angithi wayithatha kodwa. Wayithatha kodwa imali yami angithi. ngawuphuzise kanjani i6 pack ngenayo imali Ngakunikanga kusasa. Imali ngakunikanga kusasa. okay bafa senze kahle lento mfethu umbuyisela imali yakhe mfethu singayenzi ibenze hamba lo wamthathelayo awusho phela wayethinga imali Angithi wena wathi kuyagwazwa lapha ya. Angithi wathi wena kuyagwazwa. uqalekile manje uJanuary bafu mhlambe kuyona indlela ukuthi mhlambe ngimkhokhela ngazi ukuthi bengidayizela mina wedayiza athi kathi ngaleso sikhathi ngihamba nami uyolala nami awushonga ukuthi awushongani ukuthi ufuna i6 pack ne7000 mhlambe bengizokunika Una eyami i7000 eyami ngisho ngingabuka amakhamera lapha ya esitolo mina ngincenga abantu la ngibakhokhela ngezitembo zami ukuthi benginikeze ucash wena awuthatha wena 7000 ngidlale izinto kufela mina ima bafu uyacabanga ukuthi okay bafu uyacabanga ukuthi uthenga 6 pack ima bafu uyacabanga ukuthi lo muntu lo mungamnikeza imali yakhe uzobulawa abantu hlanganisa imali yabo hlanganisa ngenye indlela umnikeze imali yakhe yila abantu bahamba elala nabo lapha etavern conversation amnaye ka WhatsApp unawo nginawo mhlambe ngokhuluma nomunye umuntu phela angithi wena lokhu njalo ngolesihlanu njengoba wabonga ngolesihlanu namhlanje uzomfica etavern kusasa ivuka etavern cabanga ingane unestress sana wadla imali yami wena unengane engakhe hawu ezu5 cabanga ngambona ukuthi impilo yakhe le ucabanga ukuthi ithatha imali nengane zami hlanganaphi my sister manje my sister imali uthe una ama voice note nazo ikhona nginayo iconversation yami naye lona ukuthi imali uyitholile imali uzongifaka emsebenzini ngomhla 10 bahamba baya emsebenzini bese mina ngilindele icall after mhla ka10 umnikezile lo imali umuntu ayidlali sibuka iconvo bafu noma uzovela senze intelulu usho uzomkhokhela hayi cela ngiwenze kanjalo bafu mhlambe ikhona ifootage lapha singahamba sesitolo mina angifuni hayi ama conversation angeke asiza ngelutho bafu sambe selapha esitolo lapha ethi anginike imali khona ifootage ikhona mhlambe angazi mhlambe uzoyikhokhela ni footage imali yami bhuti abantu ngikhokhela imali yami asidlala lelo khosi ngikhokhela imali yami ifoni lapha ya ngikhokhela imali yami bhuti abantu please ngiyacela ngicela okuningi ngicela imali yami ngicela imali yami kona ungakhokha yini makuthiwa ngiyadayisa ungakhokha ngani njobunje ungakhokha ngani ungakhokha ngani ungakhokha ngani siqoko sethawula ungakhokha ngani uthathaphi umsebenzi ongcono uthathaphi ikhona khuluma ubufakazi mina ema khuluma ubufakazi hayi olalele le voice note yipi la yep le Izwa umnandi sisi izolo besilele nawe. So into engiyenze manje ukuthi ngibuye esipanini manje yabo. Ukuthi ngifake iCV yakho. akwena lo Ngayiletha manager usibhalile phansi igama lakho selikhona selibhaliwe nje ukuthi wena ube prepared ngisho somlungu mfisi yavuka sisemsebenzini 7000 wakho. Ya sengize ngawubesa lapha ewindini phela bawuvumile hayi phela bayavuma nje ngabakhombisa ithombe zakho phela
washo zesuku. Okay bafo, yazi bafo senze njani mfethu? Relax sisters, relax. Bo. Bafo uyabona ukuthi Angimina. Wenzani? Yini lento ofuna ukuyenza manje? Buka yambothi njani? Ima sisters ehlisa umoya khona sizoyithola le mali. Akumele siyitholile le mali. Yes. Relax. Ngazi mina ngithatha imali yakho sisa ukhumbule kahle ukuthi wenze njani. Mhlambe wayenika omunye umfana. Bafo. Awuzame mfethu kuyozama le mali mfethu. Ngizama kanjani bafo Uzobona ukuthi usizama mina kanjani. ngisebenzanga angisebenzi bafo ngiyazama Uzobona ngoba manje ngithi uzoyikhokha ngibambile kanjani? lapha ngenze ukuthi manje Uzoyikhokha wazi kanjani? ngihola malini bra ngesuku elilodwa 150 nje ngizoyenzani ngizofika ngikuyona u7000 Okay, at least Manje zama ukushaya omunye ukhokhele yena mhlawumbe. ngishaya bani Uzobona. khona umwaziyo mhlambe usebenza esibhedlela noma ngamasipala ngizomthola khona azokwazi ukuthi mina ngicanga ukuthi unemali mina ngesikhathi ngishare kanti akanalo lutho nje umasaka nje. Hayi kodwa awuthi ngizama iplan bafo mhlambe ikonto engizoyenza ngizokhuluma nobafu wami la usebenza uzohola namhlanje uyahola mhlambe uzohola noma useholile ngizame umkhokhela phela ngikhokhele u-half leyo ukuthi nje mhlawumbe ungawazi ukuzama malini. mhlambe u-half nje u-half u7000 imalini ngibona ukuthi 3.5 uyaze laphi u3.5 wena ngiba 3.5 Ima manje ufila kanjani ngoba ngconywana kuba ngcono ngicela ukuthi uma sekusendele ilusho usendele. ya ngizosho umbona ikhuluma kanje uzombona ukuthi lo 3.5 le noma u2.5 ngimangeletha namhlanje uzombona ukuthi uzoyiphuza ebusuku bonke ingane zakhe zihamba yonke ngenzani angayikezi izingane angayenzi lutho nje usisiyo wakhe nje ulala emathaveni uzogeza ngani ingane wadla imali yami Manje bafo noma ngingayiletha manje uyiphuza nabangani bakho ima bafo manje bangakanani obashayile manje uthi usebenza Transnet. ibafo ibaningi kakhulu bafo khona umunye usisi ngamshaya lapha ka Florida bavayelo nje usisi uclean uright uhamba ngemoto lo akanalutho lo hlala emtshondolo phela ukhuluma nabo face to face babeke phela ngihamba nawo nobonye ubhuti bafo abantu bengihlala nabo bafo la ngihlala khona ngeke usho bafo ukuthi angisebenzi bese ngiqoke kahle ayengqoke kanje ngiqokele labo lezi zinto lezi kanje zamashaya ngempela ke lo yabona lo uwe wangampela ke lo uwe wangampela ke lona wena bolo vucu lo ohuye namhlanje uwe wangampela ke hayi mask lo awuyifakile ngalela langa impahla mina angifani nawe mina imake sisi so since sizokukhokhela imali yakho zizunja at least khona enye ke futhi into engangiphethe kahle uthe unomfazi kodwa ngalela langa akushongo lokho umfazi wami ehambile esekhaya amhambisa umkhana wami awukazi ungitshele kodwa mina ukuthi unomfazi yini sesisuyamthanda yini futhi kade angimthandi ikhazi ukuthi ufuna mina noma ufuna imali yakho senze into eyodwa nje kunani mangifuna konke ufuna konke kunani mina ngizoyenza into eyodwa kunani mangifuna konke mina nawushilo athi kwakumnandi manje sengumfazi wami ubuyile phela hayi angazi futhi ngizomtshela ke nawo uzomtshela umfazi wakho awunankinga akekho akamazi phela ukumazi nje akumazi ulandela uyazi ukuthi ngihlala ngizokulandela usayibhekile yena cha kodwa phela ayikwazi ngomkhonto wodwa ngeke kwazi ukuthatha nomuntu onengane u5 ngeke inyaka eyodwa ihamba ngamasonto o5 ngizoyigwinya ke yodwa usho ukuthi mina ngizobe isonto lo6 manje cha phela wena uyona ingane yami manje ngithi nganzo5 ngizoyigwinya baphi kwabo ingane wabenza nje wayekhuluma nabo kanje siyabonga at least mfethu imali sicollecte nisave man film lokho ngifuna ukwazi mhla ka15 mhlambe ngoba ngisayoqoqa lo bafo lo ngibeke kahle yabo ngikhombisa umtshengisa ukuthi hey khona into kanje yabo ngitshele isimo sasekhaya ukuthi mhlambe boleka ke lozoyiboleka namhlanje then ungitshela ukuthi imali uyitholile ya ngizokutshela ngizothatha inamba yakho ba uphinde futhi ukhokhele ya namhlanje ngavele ngiqoqa ubafo ngitshela ukuthi wenzakalani yabo ngayenzeka ukuthi ngitshela ukuthi ngishayisile ngemoto yomuntu la yabo manje lo boti ufuna 2.5 manje into engizoyenza ileyo ilula phela ayikhenye ngizoyenza akunankinga bafo ngakhululeka hayi ngiyabonga ba kodwa uyeke lento oyenzayo buka mama at least imali yakho si right yebo so kanjani ungathini umuntu ofuna ukuyogwaza lo msebenzi ungaphinde ugwaze lo msebenzi noma ngathi umuntu ukuthembisa ini
ungawugwazela umsebenzi futhi ungabathembi abantu ohlangana nabo nje emgaqweni bese bekuthembisa izinto ezingaka ngoba bayima-fraud njengaye nje lo uyangixaka mase ungxathu kanje. Ungathini kulabadliwa abanye kuthiwa bahamba bothwala abanye bayafona bathi badliwe 20,000. Ngingasho nje ukuthi ngicela nixhumane nobhuti ave good ekutrackeni igebengu imgulukudu nje. Kodwa hayi noma ngabe ubani Nkosi yami inkinga sibe busy ngezinye izinto yabona. Yebo kodwa ke Kuyadepend ukuthi umuntu uphi usebenzisa yiphi ifoni. hayi ngiyezwa kodwa nje wenze sure ukuthi ubufakazi unabo ngoba nami ubesephikile ukubane bengingenabo ubufakazi bama voice notes ngaba ngisizakalanga. So ngiyabonga kakhulu bhuti wami, uNkulunkulu akubusise umsebenzi wakho ongenzele wona namhlanje ube muhle. Ngiyabonga. Siyabonga my sister ube right yes. Ngiyabonga bhuti.